introduce to you the man of God, the man of the hour, the man of this generation, the man of this time, the apostle. Bazalwane, indoda esenza uNkulunkulu umhlaba wonke. Kade seGeneva nje last month, that month naseLondon. In fact, if ngabe simbiza usethola ama doctorates ngithi awu 3 ngakho sase-Egypt bamnikeza Egypt kodwa akafuna ukubizwa ngodokotela. He is the advisor of King Mswati. Ubizwa amakhosi. King Goodwill Zwelithini uyambiza. Nami ke bazalwane, he is my advisor in this ministry. Uyangaka mawufuna indoda ene fatherhood spirit enothando, come to this man. Ukhona bonke abantu ngizothi akaniphathele emiddle nasiphathele uthwasa lo weJML ngangamastu sensiwe uthwasa ingane kaBaba Gumbi phela umsebenzi la kawenza weJML. Ladies and gentlemen, ndoda evusa uNkulunkulu etravel umhlaba wonke. Let us welcome the apostle, the prophet, the evangelist. Indoda ekhuluma ngathi yanenze ithushanephu uamen. Indoda edume kakhulu ku radio ukhosi ngeenkonzo zikaNkulunkulu nomuntu omusha. Ladies and gentlemen, let us welcome the apostle, the prophet, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker. Uyacula ingoma zakhe ayirekhodile sizondlalela zona kusasa. Ladies and gentlemen, let us welcome Apostle SD Gumbi from Assembly of God, Standerton and Shaisa. Singahlala phasi. Sanbonani. Anisebahle JT jealous tawene. Ngibingelele bonke abakhona la. Ngibingelele isigodlo. Ngizwile ukuthi sikhona ngena lapha. Egameni likaJesu ngibingelele obaba omama Ntombi neinsizwa bopotonono tutununu bostakalane sisani sanibonani. Bese ngibingelela onyawonhle abafundisi ake nibazame ngezandla nabo bazalwane. Okhethekile ngibingelela uSithole noThulani laba i-team yakhe. Bonke laba idudla leziya egameni likaJesu. Kwamnandi ukuba siyabuswa. Cha wenza into enhle Sithola. Ake niphinde nimzame bakithi. Ugumbi sibongo sami ikhaya lilapha eStanderton eStanela le kwaMfuli yanuka ila ngihlala khona. Uma uya kwami kulula kakhulu wehla nje emateksini kunendawo la kuma taxi kuthiwa kusesihogweni. Bese uyagibela uthi ngiyokwehla kaSathane. Ngutshele ngayidop zakithi phela. Na ukufika kwaSathane uzobona abafana bageza imoto igama lala car wash bathi phinda ukhulume car wash. Bese uyababuza ukuthi kaGumbi kuphi uzothola. Ngasindiswa ngiyasindiswa ngiyosindiswa. Insindiso yami le qhubekayo. Away amen. Namhla ngiyaxolisa Sithola ukufika late nyana. Oh ngiyabonga. Ngisuke late nyana le ngasekhaya. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngizocela ukuthi kusasa ngizoqala ukukhuluma ngokunye namhla nginibingelele nje ngezwi. Ngizonitshela izaziso kusasa ngokuzokwenzeka ngelesine. Amen ushone phi ke? Away amen.
ngicela ukubingelela njengezwi bese nginikeza kusithola inkonzo egameni likaJesu. Ake sifunde incwadi yezenzo Acts chapter 8. Lapha ku Acts chapter 8 cela uqala ku verse 23. 23, 24, mhlambe simela ku 26. Verse 23. Akusikho lokho kuphela, kepha nathi uqobo lwethu. Sifunda phi la? Chapter 8, verse 23. Uyabona lokho kufundayo ke akusiko kona kuphela. Liyakhuza le verse. Chapter 8. Verse 23. Yes. Ngokuba ngiyabona ukuthi usenyongweni ebabayo nasekuboshweni kokubi. Verse 24. uSimoni wayesephendula ethi, nginxuseleni nina enkosini ukuze kungehleli lutho kimi lwalokho enikushiloyo. Verse 25. Kuthe sebefakazile belikhulumile izwi lenkosi. Ngiyabonga sis. Yimi ngiziphutha siqale ku verse 30 32 33 34 noma ungaqala ku 33. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulelwa kwakhe kwasuswa. Ngubani ongalanda ngesikuzilweyo? Ngubani ongalanda ngezinkulungwane? Verse 33. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulelwa kwakhe kwasuswa. Ngubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni. Verse 34. Kepha umthenwa wathathwa wathi kuFilipu, ngiyacela umprofeti ukhuluma lokhu ngobani na? Uzisho yena noma omunye na? Verse 35. uFilipu wavula umlomo wakhe eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Verse 36. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini. Umthena wathi, bheka nanka amanzi, kwalani ukuba ngibhaphathiswe na? Ngiyabonga. Salugcina ngalo 26 no 27. Verse 26. Kepha ingelosi yenkosi yakhuluma kuFilipu yathi, suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema ehlela eGaza, yona iyihlane. Verse 27. Wayesesuka wahamba, bheka nansi indoda yaseTopiya umthenwa, isikhulu sikaKandake, inkosikazi yaseTopiya, ebiphezu kwengcebo yayo yonke, ebifikele eJerusalema iza kukhuleka. Thank you. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Ake sikhuleke. Baba, siyabonga ngalo, sisuthise, wenzela ubuhle, uphakama, ukujula, ububanzi begama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Are you still happy? Ake ngibona izandla abajabulile. Thank you. God bless you. Vele niyabonakala nibahle. Tshela umakhelwane mbingelele uthi sawubona makhi. Bese uyamtshela uthi umuhle makhi. Bese uyambuza lo mbuzo makhi.
hayi kabi usindisiwe noma usunduziwe mtshele makhi hayi kabi awu amen. Lamazwi uma ngikhuluma kanje ungasho ukuthi ngiyabanda. Abanye bazothi yo uyabanda mpo kanti ngiyashisa be amalanga akuyi ngokugquma akuyi ngokweqa yabona kuya nge-anointing ngibekezelele nje wena bese uyabuka ukuthi kusuka namhla nakusasa uyibuke lento engizokhuluma ngayo le ngizoyibeka nje noma sengihambile ayisuki ngoba angingedwa usho mina uGumbi Gumbi angingedwa sis khona umuntu engihamba naye ungangibona ungathi ngiyozela nje wena away amen. Kukhona umehluko mntakasithole phakathi kwe-praise and worship. Now IsiZulu kanye nabekhethu laba kakhulu IsiZulu asibi namagama ngazi sikhethu ke siphinde singishiye kodwa IsiZulu asibi namagama amahle phakathi kwe-praise qedela abona uthulile ngizokukhomba bese uyaphakama usho wedwa phakathi kwe-praise konke thina sithi ukudumisa kanti kuhlukile when you give somebody a praise unikeza praise ngenxa yezinto ozenzelwe nisangizwa ake ngibona abangizwayo phamisa isandla niphamiseleni niyangizwa ngempela uma nginikeza praise kusithole kungenxa yezinto usithole qedela angenzele sona but worship udumisa ngenxa yalokho ayikho ukunikile noma kakunikana umtshela lokho qedela uyabona ke ingxaki sithole sihamba nabazalwane abayema bagcine ku praise badumisa ngoba kukhona abakutholile uma bengatholanga lutho noJehova katholi lutho kuhle kwamathi ngicela ukukhuluma thani wena khuluma ngicela ukukhuluma kuba ubuwa cela uthetha ikombela ubulabula kuhle kwenkosikazi enikeza indoda ukhisi mhlanzana iholile uma ungaholile ukhisido gama lesivalo ukhisido gama lesivalo na uholile khona umaskandi uyazi labantu abangomaskandi bahlabela yonke into abayibona uthi nginele ngamnika imali ekseni sengifile mnca ngibathe ngemnca ngamagama awuthandi lo muntu uthandani bazalwane
uNkulunkulu se nangena la ngazi noma bengizwa kahle khona into sithola ayithintile kodwa bengena ngizathi ngiyakhuluma ngiyahlanganisa awu amen athi greet your season ngizwe kahle and welcome your season. Now kwisizini kakuhlali kubuhlobo njalo nobusika bu sebashonephi nobusika bu ungaphambani nesizini kuzofa wena yabona bakusebusika nje uphume ngezimbambo uthi mina umqemane uphambana nesikhathi ubani ozofa la uwe vumela isizini lapha njengoba bengiseThekwini ngibizwa umshini wami yes umshini wami uthi ngiyomkhulekela ke lapha estadium bafundisi benze inkonzo hlala ubusuku bonke ngilungisa amavesi nase ngifike endizeni simakade athi yekela yonke lento khuluma nganali ivesi Hebrews uJesu nguye izolo nguye namhlanje nguye naphakade bese ngiyamangala ukuthi ingabe ngizofike ngithini kulo muntu sengilungise kangaka leyanto bengilungisile inamandla kabi hayi namandla kabi kodwa ngoba uNkulunkulu akayi ngezinto ezilikhuni uthatha lokho kulula ukuze kufezeke intando yakhe nangifika lapha estadium seyima ayimbula usimakade lento uthi lokhuluma nami insuku ngazidala ukuthi zingahlangani izolo lihlale kwizolo inamhla kube inamhla nekusasa lihlale le kodwa bonke abafuna ukuyobona iWednesday kufanele bavuma ubusuku banamhlanje umuphambana nobusuku banamhlanje awuyi kuWednesday yakho ngingedwa vele la ithendeni nikhona uma ufuna i2010 ukubona ibhola likhatshwa la eSouth Africa vumela ubusuku plus minus ukusuka manje more than 1000 webusuku bamalanga lokungena phuma ubusuku lobusuku bokungenayo lobu 1000 buvumele buze ngoba bukusa ku2010 ungalwi nobusuku bupromota wena khona la kukusakhona nawuphuma nje hamba olala uvume ukuthi kusebusuku manje lala lala usethi lokhuluma nami kodwa wena ke msholozi uthi usimakade ngutshele ukuthi kusuka izinto zayizolo zabuya namhlanje kwasuka nekusasa lakho ebekade lithembisa kangaka nalo labuya kuhlangene izinsuku kuwe and ngendlela izinsuku ikusasa lakho njoba libuya namhla lona lizomangala ukuthi njoba bengiqhakaze kangaka ngawe sowungilimaze ngani uma ke sekuhlangene into zayizolo zabuya namhla nezakusasa zabuya la zizomangalela wena akekho ngakusiza into zathi usuka uzothatha isibhamu usibeke la kodwa ke khona indoda engisanayo ithi mangutshele khona indoda ebizwa ukuthi uJesus ithi le ndoda uyiyo izolo iyo namhlanje iyo naphakade uma ngabe sowuxakwe into zayizolo ifika le ndoda ithatha into zayizolo imukisa izolo
besithathe zakusasa izisakusasa ngoba angeke usalungisa izolo lakho kodwa namhla ungalilungisa ukuze uye ku future yakho. Sanibonani. Ngangiqala ukubona le ndoda iwestulweni ishaya ngedolo estadium. Shaya ngedolo. Kwehlinyembezi. Oh my God. Nje uSimakade uthi ngizokutshela lokho nje. Kuthi khona indoda. Ngaba ungone thina abafundisi abanye siza kukhuphula. Kodwa singakuniki le ndoda. Singakuniki le ndoda. Njoba ngilapha nje ngizokunika le ndoda. Iyo izolo. Iyo namhlanje. Oh, amen. Uyabona Sithole. Imoto noma ingaba yintsha noma indala ingikhuba ngento eyodwa. One. Akunandaba ingaba yintsha qedela noma ingikhuba ngento eyodwa nje. Uma uzoyishayela ubamba steering kukhona izibuko 3 mirrors. Khona isibuko la. Nala. Njoba ushayela nje udindla hey awukwazi ukushayela ungabuki le ibuko. Lazi ngikhuba khona ke zonke zibheke la ubuya khona. Asikho nesodwa isibuko esibheke la uya khona. Uwe okufanele ubuke la uya khona. Uma uSathane ekukhumbuza izinto zayizolo bese uthi shut up ngidlulile lapho mina ngiyaphambili. Nisekhona noma kungaba makhaza likhithike sifunani enkonzweni. Asizanga ngoba khona izinto asinike zona kodwa sizomtshela lokho ayikho nje. Uyawuthola umehluko. Angithandi mina lekhaya abantwana bami bayazi bonke bekhula bayazi nje. Angifuni umuntu ngibe ubaba kakhulu mhlanzana ngiphethe amashokoleti namayogurt. Babona ukuthi bajabule kakhulu uma ngiphethe elilanga ngize ngingaphethanga lutho nje. Bathi naba ngihlangabeza bayovula ibhuti bathola ukugcwele amabhayibheli bawathathe bawafake bese bethi uhambe njani baba. Hey kube mnandi kimi ukuthi ngingubaba noma amayogurt engekho. Angipronyothwa bamba mntana bamba angipronyothwa amayogurt. Ngimkhulu kune yogurt. Ungabuki mina ngamahle chocolate. Nini sangizwa kahambe. Lithi iBhayibheli kwakukhona indoda come class kwakukhona. Ngathi ngabe ngikhuluma leSwazini, khulume namaSwati. Kwakukhona inzotsi. Ikhona inzotsi. Khona la eAfrika. eEthiopia. Umkhushi lo. Afrika lo. Kuyacaca ukuthi eAfrika kwake kwaba khona ukuhleleka kwigovernment. Kule government lo baba wayeyisikhulu senkosi Kandake. Okwakuyinkosi ekade iphethizwe kodwa engowesifazane.
yayine order icabinet yakhe ngoba le ndoda kwakuyena Trevor Manuel wakhona, Minister of Finance. Ingcebo yonke kaKhandase yayiphethwe yile ndoda. Ingxaki wayenayo yinye mntaka Job, yinye nje qha, wayengumtheno. Uzongibona nakuphuma inkonzo. Umuntu ongumtheno, angithi nje abantu bahlukene kathathu abathenwa. Kukhona abathenwe uNkulunkulu, awungeke wenze lutho noma kudlula umfisha noma umuntu usisi, akunankinga ngoba yena wathenwa omdala weinsuku. Akuthi khoshu kuthe cwaka lokishi lasemsinga cwaka. Kube khona igroup yesibili, lalele noma nilele. Bekhona igroup yesibili ezithena yona. Mangabe bekade ngishumayela kubazalwane bamakatolika bebazosheshe bangizwa abaholi bakhona. La indoda nayiphethe ibandla izithena yona. Nisangizwa kambe? Kuthi njoba ngiphethe lefa likaNkulunkulu, mangithi ndangibabuka kube mo brother no sis bambonke, kuze ngingaphazamiseke enkonzweni engiyenzayo. Uzithene, faka ama-hot club, bekhona befaka zonke igate ezinye zingaqedwanga ukuthungwa la. Asinankinga nethi bakhohliwe kuzithunga nje, akho nkinga lapho. Ungabe suthi tshela umakhelwane makhe hayi kabi, athi nakahamba sithi kheqe ukuthi mayi babo, mayi babo. Kodwa ngoba lo mzalwane wenze isivumelwano namehlo akhe, abangizwa Nkosi yami, wenza isivumelwano eqedela, ngoba lithi iBhayibheli wokwenza isivumelwano namehlo akho kungathi shu. Mina ngazi bahleka nesontweni ngoba ngisho imic khona bo brava, imic yabo ikhuthele mic cela ukukhuluma. Bakhona nabo sisi abayithandayo, nangazi bahleka nabantu ngikhuluma ngemayi. Ayithanda. Ube khona uhlobo lwesithathu labathenwa. Bamba mntanami, mthenwa oqala othenwe uSimakade akazenzanga. Mthenwa besibili ozithena. Mthenwa wesithathu olinyazwa ngabantu. Njoba iBhayibheli lithi lo kwakungumthenwa wayekuphi kule ndidi
wayengathenwanga uNkulunkulu. Sondela. Futhi wayengazithenanga yena. Wayefuna naye ukuthi abe nefamily. Wayefuna naye ukuthi abe nazo izingane. Kwakusiko lala Ethiopia. Umuke wakhethwa appointwa ukuthi uzoba yiminister of finance. Fanele bakuthene. Uthenwa ngabantu. Uthenelwana ukuze na usebenza. Nelendlovukazi. Na usebenza naye. Ungathi uphethe ifa lakhe. Uphinde kube khona ifo lifunayo. Abangizwa lapho. So wonke umuntu ongena kule position ozoba la. So wayelinyazwe yena ngabantu. Ngenxa ye position akuyo kule government. Kodwa noma elimele njalo wathi ngifuna ukuyodumisa uNkulunkulu. Wabophela inqola yakhe bamba sondela sengihlala phansi wathatha leave. Akathathanga ne-sick leave. Ngoba maningi ama-leave ikhona ne-maternity leave. Khona ne-study leave. Kodwa yena wathatha leave engathathwa abantu. Worship leave. Wathatha leave yokodumisa. Elimele. Engazilimazanga elinyaziwe. Kodwa kwangathi uthi uncedo lwami lusendlini kaJehova. Wabophela inqola yakhe ukusuka kule ndawo akuyo kuyofika eJerusalem. 830 something miles. Single trip. Yabona yena kuthiwa 834 miles. Ulethe kwi kilometers. Into ekude kabi. Nase kuhlanganiswa. Ukuya nokubuya kwakhe into ende kabi. Bamba. Hayi ngoba khona enzelwe kona. Kodwa kwathi noma elinyaziwe wathi ngisafuna ukuyodumisa. Futhi ke eyodumisa nje unengxaki la ayakhona. Ingxaki yokuqala kayena umJuda. Noma ekhona amaJuda ase-Ethiopia abantwana baka-Abraham. Akhona phela amaJuda lapha. Okwathi na kuhamba uSara emhlabeni uAbraham wathatha intombi yomkhushi lapha. uKetura. Lo akaveli nakukhalo. Nkosi yami. Ngamagama ngokweBhayibheli yinja. Akanalungelo ngisho nokusondela. Kodwa wathi ngiyodumisa. Okwesibili ulinyaziwe. Utheniwe eniverse libhaliwe kuMoses. Olimele ema. Olimele ema. Olimele ema. Mina ngisho ema. Akangena endlini kaSimakade. Olimele ema. Akangena etempelini. Kwakwazi konke lokho kodwa wayakhona. Wathi angizungena kodwa ngizoma nje emagcekeni.
Jesus Christ. Angingoba khona ngenzele kona futhi nala ngiyakhona angisilo khalo lika Abrahama. Okwesibili ngilinyaziwe ngilimazwe ngima. Limazema kodwa ngiyaya. Nebala wafika wema badlula kuye. Abanelungelo lokungena bangena, yena wafika wabuka ubuhle nje. Wabese bheka emazulwini. Wathi nami ngikhona noma ngingangenanga kodwa sengifikile. Ngilinyaziwe kodwa sengifikile. Laba babenelungelo lokungena wesithole bathi noma bephakathi bangasho nokusho ukuthi kukhona iminister la ngaphandle. Bafunda zabi izaziso kanti kunomuntu omkhulu la ngaphandle. Uvinjwe ukuthi ulinyazwe ngabantu. Vinjwe ukuthi ulinyazwe ngabantu. Vinjwe ukuthi ulinyazwe ngabantu. Vinjwe ngokuthi akazalwanga ngokozalo lika Abraham. Wema ngaphandle kodwa kuma nje kwakhe bengambona abangenayo benganandaba naye abangenayo. Bethi yini ke le into emnyama izoma la. Bangamfaka nasezazisweni ukuthi khona umuntu ohamba ukudlula thine la. Wena nje obuhamba nje bengakufaka ngizazisweni so hamba enkonzweni. Azange bayifake le ndoda. Kodwa kuma kwayo nokubheka kwayo emazulwini kweza usimakade. uJehova wayeka leningi eliphakathi wabheka lo linyaziwe. Lathi noma likhona iverse lithi olimele simakade wathi noma kulotshiwe kodwa lo ngiza kuye. Akazange alinyazwe yimi, akalinyazwanga, akazilimaza, ulinyazwe ngabantu. Kodwa khona into eshoyo ngale kwamafu khona umdala weinsuku. Ngizobonga wena uthi Davide. Davide wake wenza umhlolo ebazalwana ke nginixoxele. Davide wathatha ipulpit wayekela ukuyibhekisa ebantwini. Ipulpit wayithatha wayibeka emphefumulweni wakhe. Wathi wemphefumulo wami ake ubonge uJehova. Nako konke okuphakathi kwakho makulibonge igama lakhe. Fika ngiqeda uverse 2. Phefumulo wami bonga uJehova ungakhohlwa. Ngoba into eningi ebamba abantu namhla kulesikhathi ukukhohlwa. Athi umshumayeli wemntu omsha khumbula. Ngoba isifo sokukhohlwa sisukile kubantu abadala sazongena ebantwini abasha abakhohlwa ezinye izinto bakhohlwe nje umdali wabo. Khohlwa umdali wabo. Away amen. Away amen. Ake uthi izandla. Moshanta awuhambe mori moga wena ntaje mori oh,
Awu amen. Wabashiya begcwele uSimakade endlini. Waya kulo yedwa. Wabuka wathi ake ngilalele yena ngeke asuke kude kangaka elinyazi engazelwanga ngokukhalo lika Abraham. Uthini kimi? Ore kibona kiboka wena. Kibatla o jwetsa. Kibatla o bolella. Untate wena. Hayo ya tshwana le wena. Kwasemandulo. Wawukathi ukhona uyoba khona kuze kube phakade. Kiboka wena ntate. Man chutubas uzimo uSimakade sikhula phatha unguyo nginguye akunandaba abanye bakakubuka kwathi umsana lo athanda amandebele ukuthi umsana lo kodwa entabeni kaJehova kuyabonelela. Iboka wena ntate. Iboka wena. Sayibona kusasa. Wathi nakabuya umkhushi wathi ebuya Simakade wayesegijima wayogibela umvangelo omkhulu uPhilip ebambe enkulu imvuselelo kugcwele behlabelela belinda umshumayeli kanti uSimakade somkhulu sokhulume naye shiya lemvuselelo khona la ngusa khona futhi uSimakade uyazi wasiza azange athi ngikusa kumuntu omnyama uboyizoyeka naye Philip baba awunafe ngiyeka abantu bengaka ngiye kule ndoda emnyama igibela imbongolo yayo nayo inqola yayo iyale eAfrika umthatha uJehova umbeka nje wathi imala hayi kumnandi ukulalela uJehova yema indoda angazi kule khona emekulo mhlambe kwakhona abanye abafana bezocheck intombi zabo bathi lo baba yena umele bani wathi simele intombi zethu bashaye imakhwela abafana phuma into zabo abayimene lo yena ulokumile
ngimentandweni kaJehova. Akubonakali lutho la kume khona kodwa nongayingeni uyozayingena. Qamuka inqola simakathiwa athi bheka khona lapha enqoleni ngumkhushi weyindwele eyimfishane ubuye eJerusalem ujabulele nje ukuthi ngiye ngafika ngema kanti kuma kwakhe sozophendula usimakade hamba uyoma bedlala abantu enkonzweni hamba uyoma nje wena beqomana khona la ibandleni hamba oma abanye bathi beshumayela bashumayele beneyintombi zabo khona la wena hamba uyoma iboka wena ake nguhlabela umuntu ozoshesha hamba emhlabeni ubonakala ngendlela phila ngayo. Umuntu ozoshesha afe nje ubonakala ngalendlela ohamba ngayo ophila ngayo ophethe lo mzimba uJehova kunike wona. Ubonakala ngendlela owenza ngayo ukuthi uyahamba lo. Asimzamela ubani uB3. Asimzamela uB3 uyahamba phela lo. Indlela nje ophila ngayo sibathe siyakhuza hey akuhanjwa kanje ngangekho ebusheni babo ngidla ubusha babo budle kodwa kusasa buzodla wena. Nomuntu ozophila impilo ende emhlabeni umbona ngendlela emangayo. People going Peli 50 years intanga zakho zohloka amazinyo asala wakho. Peli 70 years intanga zakho ziqale zingasakwazi ukuhamba kodwa wena ngoba ume kahle uthi uDavid nakaqala amahubo chapter 1 ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zaba bayaluleka babi kule insuku. Awukezwa yini wena sokuthiwa amadoda washadane wona wodwa. Uyabona nje ngikhehlana nje nami ngiyazilungisa akwaziwa ngizothi ngihambe eGrobesdal kuqhamuke elinye ikhehla lithi ngiyafa ngawe weGumbi. Iboka wena njalo iboka wena njalo iboka wena njalo
uyafuna ukufika ku8 years uyafuna ukubona izulu zakho ubone nabantwana babantwana bakho Ima Kahle Ima Kahle Ima Kahle noma ushumayela Ima Kahle vale zipho uyivale nayifika phezulu uyehlisa abanye bayivala kodwa uyibona iloko imile ubona ithi iready izipho amen so shona phike lapha Ima Kahle busisi umuntu ongahambi ongemi kuya ngokuthi uhamba phi umaphi uhlalaphi uhlala nobani uma nobani qhamuka indoda iqhamuka ifunda kwaIsaya usimakade ngikulethe kulo akumchazele lento ayifundayo wayimisa inqolo bathi awusho uyayizwa yini lento ayifundayo uthi umkhushi ngingayizwa njani kungekho umuntu ongichazelayo kungekho umuntu ongichazelayo uthi uPhilip uJehova ungilethele lokho ngizokuchazela wahlatshwa ngenxa yamacala ethu walinyazwa ngamanye amagama noma wena boyibona ukuthi ulimela ukwazi ukungena sawunolungelo lokungena ngobe kulimaleni kwakho khona indoda eyalinyazwa walinyazwa yena ukuze singasayiphileli ithile kodwa siphilele yena owalinyazwa ngenxa yethu ikwethi zanini kimi nonke enikhathele zanini kimi nonke nenilinyaziwe ngoba mina ngalinyazwa kwaba kanye avulela bonke abalinyaziwe uthi umkhushi ngizwa kahle wathi nakabona amanzi wathi nawo amanzi kwalani ngisale ngibuyela ngiqedelele worship leaf yami kahle ngiyiqede ngenelisiwe sengingenile nasemfuleni ngoba sengizwe kahle kukhona indoda emanxeba kukhona indoda eyakhafulelwa ngenxa yamacala ami sengivala ufuna ukuthandaza nawe xolela labantu abakulimaza akunandaba noma bangakufaki kuprogram yasenkonzweni xolela labantu ngisukela eLondon ngendiza ngibheka le Geneva fike ngihlala iviki ngiyaqeda laba la eGeneva bathi khona umfundisi waseGhana esifuna ukuthi siwazise yena gibela nali ticket hambe Amsterdam ngibele ngiyohlangana nawo Kingsley inkosi le yagcotshwa le kune channel yabo nje lapha 102 kulaba bane DSTV leyo 102 leyo abazalwane laba badlala uzwe itori zakhona nje ahlangene ama Nigeria nama Ghanaian kodwa benzela lapha eNigeria asipheli istory sakhona uJehova angafakwa ziyakha zonke ngihlangane nayo ke Amsterdam le ndoda kube mnandi yagcotshwa yaba inkosi yayekela ukuba inkosi yasemhlabeni yathatha iBhayibheli uJehova akhuluma nayo wathi amboshumayeza abantu ivangeli yekela lento awu amen
la ngisekhona nangisuka la Amsterdam ngiyojike Rome ngizoconnect South Africa kwenzeka isimanga sisuka nje indiza isuka nje eAmsterdam indiza zakhona zingathi kubhala amagama KLM ngathi kwesibhakabhaka kodwa kulight ilezo indiza ukusuka nje phasi yavele yenza umhloli indiza seyilapha kwangathi gijima emagadini emadongweni kwahlikizeka kwaba yilona lo uyabona nasekuphuma nalama oxygen kusuke sokonakele ke lapha kwawimpahla u20 minutes kwenzeka lokho indiza ungathi yawa kwafana ne10 hours bengamemeza abantu yazi abantu nabazofa benganathemba akumsindi ukubona amahlo bawakhiphe ungathi inkomo bememeza la angihleli nentombi ngiyacabanga yamFrench ngoba ekhuluma isiFrench kakhulu yena ke wavele wangixaka ke ngoba mina ngangiyithandaza uyabona nase izinto zizimbi kakhulu uthandaza ngolwimi lwakho awukakhali na usakhala ngesingisi hayi lutho nase konakele kahle ukhala ngesikhethu nami ngayithandazela ngesiZulu sami awu Nkosi na ubone ukuthi sengiqedile kuhleke baba futhi ngizofa kahle kuseduze ke la bothi beshona phansi mina ngidabule ngishona nje asuke lo akhumula ibhandi ngesikhathi ukuthi wabophani ngempela bayakhuluma la ukuthi engineer angazi kwenze njani ukuthi wabophani yena akhumula ibhandi azohlala phezulu kwami wangibamba bengitshela unkosikazi ngithi mntaka ngubeni yangibamba intombazane yomlungu uyazi ngamangala ngithi kanti abantu nabazohamba emhlabeni abafanani uyabona kuyahanjwa usafuna inzotha ufuna inzotha kuyahanjwa walala la phezu kwami hey wangibaba hayi ngabona ukuthi angikhuleke nje ase ngithi baba uma ngabe amadimoni ke la Satan ufuna kunqamla icebo lakho ngenxa yami makusinde bonke labantu basinde bonke laba abanye sebafake lezi zinto lokukwehlala ngathi nangithi amen wamuzu amen lo sesifubeni sami anangithi amen la ngoba bengihlele ngasempikweni zendiza ophikweni la ngabona umlilo ongakanani indizi yasha phela nangithi amen athi lo wasizama isingisi wathi are you a Christian hey would you pray for me ngathi before ngoba ngihambi ngibhaxeka izandla nje before I pray have you heard about Jesus the Savior anginankinga ke la sakhuleka sesiqede ukudlulisana kulondawo naku la ngize khona nayifika yehle Rome indiza bangithathe ngiyongena sithole ngalala kwelinjani hotel solo kumhlaba wadabuka ngikaze ngilale kule hotel elinje
wake walibona ihotela iTV ithi na ubukela izinto usofikelwa yiloku uthi uye kule yandlu leya awunangxaki kukuwe ukuthi lento uyibukelayo usafuna ukuyibukela yini uyachanela iphinde ingene ngalo iphinde kura na uthanda uyayekela uyele kule yandlu uvulela iTV ukule yandlu angaze ngibukela iTV ngise toilet bengiqala ukubukela iTV ngise toilet ngapha ngithi haleluya ngapha ngibukele hayi naku la ngise khona angithi ngisagcwelele yandumiso lethi nangithi ngizolala nje emnyango gogo futhi ngolaka gogo ngithi ngabe ubani lo sowazi ukuthi ngila hayi ngiye isecurity umkorea ndodende umkorea say there is fire in your room. This room is burning. Aya kumlilo la ngenani bangene abuke athi no le hotel silibuke ku computer ithi kuyashala ngilibele ngoba vela ngikhola ingqondo ihambile daya kumlilo nawe uyayibonela ahambe nangithi ngiyalala ngiyabona 45 minutes babuye sebabathathu gogo say your room is burning, there is fire here, are you smoking? Ithi no wathi computer ithi kuyashala bekusakubuya umkimi bengivele ngisendizeni ngesikhathi ngibona umlilo bekusimakade chemical engine sengehla nomlilo ngingena nawe hotel abantu abangiboni ngiyobonwa icomputer ukuthi khona umlilo la sekhona 3:30 ekseni hayi lapho bafike bangiqeda gogo sebaningi la sebaphethe nalezinto zokucisha umlilo your room is burning ngithi kahle ngingumntwana kaNkulunkulu wakhala lo mude umkorea wathi njengoba ngibona nje ngasuka ekhaya Indonesia nathi nangisuka kwakuyi24 zika December ngathi ngifika la ngizofuna umsebenzi kanti nge26 kuzofika itsunami family yami nabantu abami nonkosikazi baphela uJehova wangisindisa kanti ufuna ukungihlanganisa nawe oh my god sebaphethe lezi nasiqeda ukuthandaza nalo angihluphi ni thandaza ngesiZulu sami nje igama lika Jesu amehla yavutha lapha igama lika Jesu beka isandla amadoda asaguqela nabaphuma nami ngiphuma nabo negown yami ngimala ngaphandle lo le ku computer akhulume ngalokho athi hey khohlwana lo baba nakaphuma lo mlilo awukho lo icomputer sengibone kahle njoba niphuma naye nakungena nakungena yena kunomlilo uyabona lo Gumbi omephambi kwakho akusayilo ya Gumbi loya ungwatshwele endizeni wabese uJehova engikheneka khona isikhathi angibekele sona ukuthi ngizokhuluma le ndaba ukuthi Ima Kahle ungemi njengabo bonke abanye abantu
yima naye. Athi umhlabelelo wecilongo ifuna inkosi ekusithekeni, uhambe nabantu babone uhambiso kwakhe. Ima kahle. Kuyamenga abantu bezigila imikhiba yabo bethakathana phakathi enkonzweni bebanga ikhundla, kodwa wena ume nje, ume nomdala weinsuku. Kulezi insuku ngizwe uJehova eminingi ngakimi, kulezi insuku ngizwe uSimakade ehamba nami, ngimbonile ukuthi kanti usangithanda emhlabeni. Akunandaba abantu bangangidicilela phasi, akunandaba ihlobo zami zingahamba zonke. Asho njalo umehlabelela uTimothi wencandweni athi asikho isihlobo esihle njengawe Jesu msindisi wami, ngiyohlabelela ngawe uze kube phakade naphakade. Yima kahle. Cele egameni likaJesu. Kwenze njani usithola double amazwi amandi gaga ezela phela lethende liyahlonishwa ngale, ningaboni nini ngoba ihlalo zinje lethende kuyagcwala ngale, kodwa ngoba uJehova ugibele phezulu kwakhe ukuthi ake uzela, akuyi ngeningi labantu. Kukhona abantu uNkulunkulu afuna ukwenza intando yakhe ngabo la. Khona abantu uJehova afuna ukubathinta, khona abantu uJehova afuna ukubaphula. Mhlamba lizelanga bonke abantu lethende, lizele wena wedwa nje. Ulinyaziwe, kodwa khona owalinyazwa ngenxa yakho. Asivala amehlo sikhuleke. Thank you Lord. Phama ngenyawo zengaphambili. Ngathi Nkosi ukhuluma nami namhlanje ubusuku. Thank you Lord. Sukuma ngenyawo ukhuluma nawe, gijimuse phambili. Ngilinyaziwe Nkosi. Ngilinyaziwe. Moya ngcole yangimangaza balethe ngikhulume ngawe uthi xolele. Jesu msene yesiwa Koshemele Jesus Asikho Yesifana no Jesu mana kahle ukuze uNkulunkulu ame nawe. Nkosi ngifuna ukuma kwi right position. Suka kuleso situlo ngikhuluma nawe nosinsi. Kulezi insuku zokugcina uNkulunkulu ngicela ukuma right. Ngime kanye nawe. Phuma kuleso situlo. Gijimuse ngaphambili. Asibiza izoni. Sikhuluma nabasindisiwe. Asibiza izoni sikhuluma nabasindisiwe. Before uNkulunkulu uqale lemvuselele enkulu yomhlaba. Angime right with you. Ukuze ngihambe nakwenzeka izinto. Umesathi baba uGumbi wehle nomlilo. Wongena naye hotel. Ngifuna abantu bathi Nkosi ngifuna ukuthwala lo mlilo. Suka esitulweni sakho. Nkosi kulezi insuku ngifuna ukuthwala lo mlilo. Ake ngiwuthwale. Wena ukhethi ibuso bamuntu. You are not the respecter of persons. Gijima sondelana. Moshanta kamoshianta. Abathi siyawufuna lo mlilo. Ozokwenza abahedeni baguqe phansi. Bethi siyamfuna lo nkulunkulu. Give us your angazi uhlele nesitulweni sakho uright usatisfied uthwele inomlilo amadimoni nabantu abangakho bayubona inomlilo. I'm sick and tired of average Christians. Lord, thank you Master, thank you Jesus. Siphamisa izandla uvula umlomo wakho ungalindeli ukuze khulume mina. Connect umthena wayethatha worship leave
Begin worship him. Begin to magnify him. Begin to elevate his precious holy name. Begin to worship him. Rapakamoshianta la baba sianta. Ndolo bobo shente le bebe sianta. Olo bobo yende le bebe sianta. Thank you, Lord. Volum number wako. Angos. Bring peace in my life. Restore forgiveness in my heart. Thank you. Volum number wako. Lungisindaba yako namhlanje. Musukthula musukheba. Shanta kamoshi yente le bebe sianta. Rakamoshi anda la baba sianta.